uthola ukuthi ingane phakathi komuzi nizothi niphi ukudla ithatha isitsha ishoba ingene kusona, ithatha isitsha ikakele kusona. Endlini ingane vele ikakele endlini, kwesinye isikhathi ihambe emsamo ifika ikaka ingane, mayiqeda kukaka idlale ngamakaka. Wena ukuzitshela ukuthi leyo ngane leyo isuka iganga nje mayenza leyo nto. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe izinto, amavasha basosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye beucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha seshaka kashaka ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa, impunga yesintu, umshana wakofuze fulele, omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo, igabeni mabanga likaThumbula ujajaja kapheshe, pheshe kaMaguyane, uMaguyane kavaphi, uvaphi kaNokhonyo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Uzokhumbula ukuthi isintu isona sodwa esiwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampisholo. Isintu ke bafowethu njengoba siwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampisholo, sike singakhethi ukuthi uyakholelwa kuso noma ukholelwa kuso. Sona senza isiqiniseko sokuthi siyakholelwa kuwe ukuthi sona sumgogodla wempilo yakho. Isintu bafowethu asikhathali noma ngabe uyakholwa, inkolo okholwa kuyona ithi izinto zesintu ziyabheda, ziphambene. Kodwa sona sihlala ngaso sonke isikhathi sikholelwa kuwe ukuthi sumgogodla wempilo yakho. Kanti futhi isintu siyasenza isiqiniseko sokuthi kusasa sikukhombisa ukuthi wena impilo yakho iphethwe yiso. Ngenzeka umuntu esaphila esanganeno kwethu, uthola ukuthi vele uyazibona ukuthi yena uyinkanko edla amacimbo kwandulelisa, bese isintu asidelele asinyathele. Kodwa kusasa isintu sisuke somkhombisa ukuthi yena impilo yakhe iphethwe yisona. Ngoba uthe sedlulile emhlabeni izingane kade ezikhulise ngokuthi izinto azenziwa, ezikhulise ngokuthi abantu abangasekho bamadimoni njalo njalo. Uma yena sedlulile emhlabeni isintu sike simkhombisa ukuthi yonke lento okade uyikhuluma iyinto engekho. Wena impilo yakho iphethwe yimi, nakubusula kwelamathongo usudlulile emhlabeni impilo yakhe isaphethwe yimi. Uyombona ke yena manje useyabuya uze ingane zakhe angazange azifundise ukuthi makukhona into ekufanele yenziwe yomsamo yenziwa kanjani. Useyabuya manje ingane uyazisusa emathubeni angcono emsebenzi, ingane zifuna umsebenzi asiwutholi, ingane ziba namabhadi manje mazihamba kuthi uma wakho kufuneka enzele umsebenzi othile. Uma wakho akasifakile isidwaba, uma wakho akashadile, kwakufuneka ukuthi uma wakho nobabakho bacace, bona bahamba baye esontweni, bayoyenza esontweni lento ngoba bona bethi abakholelwe ezintweni ezithinta isintu. Wonke lawo macala manje seyabuya abuyele enganeni, sebefuna bona manje izingane zibagcinele. Izingane zokugcinela kanjani into ongazange uzifundise yona? Hayi bafowethu, asingakhohlisani inhlobo. Isintu siwumgogodla wempilo zethu. Yonke into esiyenzayo kubalekile ukuthi isintu sisibeke phambili. Uma kuukuthi ulwazi asinalo, silifuna ulwazi kubantu abanolwazi. Baningi abantu abanolwazi lwesintu. Sizigcina izinto ezithinta isintu ngoba uma sizilahla sizishaya izinto ezithinta isintu, izingane zethu sizinika ukuhlupheka. Ingane iyowenza kanjani umsebenzi emagcekeni kanti kwamsamo vele ufile? Iyohamba ingane kuthiwe kini kufanele nenzele ubaba umsebenzi, kufanele ngicacise abazali. Ingane iyokwenza kanjani konke lokho? Ngoba manje abazali laba abadlule emhlabeni bebhalile bengacacile ngokwesintu, izingane izona ekufanele ukuthi kusasa zibalungisele leso simo. Bosithatha kanjani isinqumo sokuthi banilungisele nina njenganabazali uma kade ningabafundisanga lokho?
Inkinga enkulu ke ngoba manje uma bona sebengale kwethu bayakhohlwa ukuthi izingane abazifundisanga bafike kabi kuzona bafike ngendluzula baphambanisa izinto zezingane kuyibona kodwa babe imbangela yokuthi izinto zesintu abazigcina. Uyazi bafowethu ukuthola ukuthi phakathi komuzi isiko abaligcina. Uma bengaligcina isiko kodwa ngesimo sokuthi umntwana yena uma ezelwe umntwana usuke nethonga elithile limembele elisuke lidinga futhi ukuthi lilungiselwe leyo nto esuke idingakala ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi ingane phakathi komuzi nizothi niphi ukudla ithatha isitsha ishoba ingele kusona, ithatha isitsha ikakele kusona. Endlini ingane vele ikakele endlini, kwesinye isikhathi ihambe emsamo ifika ikaka ingane, mayiqeda kukaka idlale ngamakaka. Wena ukuzitshela ukuthi leyo ngane leyo isuke iganga nje mayenza leyo nto, ngoba impawu lezo ezikhombisa ukuthi le ngane le isidinga isiko lale ekhaya. Uma ninaka isiko ningaligcini konke lokho enganeni, zonke lezo zinto lezo ingane zisuke zikhaleleka kuyona ngenkathi ikhula. Izokhula manje ingane inezinto eziningi ezikhaleleka kuyona, impilo yayo esahambi kahle. Kuba khona izinto othola ukuthi ingane iyazenza ubone ukuthi le ngane le hayi ngoba nakuyiyona yenza lento, kodwa khona into ethile ekhalelekayo. Ingane bafowethu uma abantu abadala besiphile iyabikwa na kanjani, sohlezi sikushumayela lokho. Lelo vangeli sohlala ngaso sonke isikhathi silishumayela ukuthi ingane iyabikwa. Uma kukhona izinto nje ezenza ingane isencane eziphambene, okwazi ukuthi leyo ngane leyo sekukhaleleka isiko manje idinga isiphandla sasekhaya. Uma kukuthi isiphandla niyasifaka, uma kukuthi umsuthu, umvenda, umpedi, umshangani njalo njalo, okwazi ukuthi ingane makuyenza into ephambene incane, leyo ngane leyo idinga isiko lasekhaya. Kubalekile ukuthi uyenze isiko lasekhaya lokuyethula kubantu abadala bese ucela ukuthi leyo nto leyo eyenzayo engalungile ingayenzi. Yabona kunamuhla ingane ziqoma zincane, 12 years ingane siyaqoma, wakwezwaphi into enjalo, izithathela yona isinqumo ingane ukuthi manje isizoba nendoda, ingoba vele isisekelwa sikho kuyo. Umhlonyana awenziwe, nabazali ingane mabezikhulisa bazikhulisa nje, basiphakela ukudla phela, akahlali nayo phansi umzali ingane ayitshela umzali ukuthi mntanami umdlalo kamaqomana musa ukudlala, ungalokothi udlala umdlalo kamaqomana, ngoba umdlalo kamaqomana uzokuholela endleleni engafanele ukuthi uhambe kuyo. Igcina imitha manje ingane isencane isafunda isikole, igcina imitha manje umhlonyana ayenzelwe, ayinikiwe lesisekelo sokuthi ithongo ligade. Uma uwumzali unengane encane kubalekile ukuthi usenze isiqiniseko sokuthi ingane iyaphunyuka, ngoba naki iphunyuka mhlambe iphunyukiswa ukuthi kukhona amacala athile abheke wena usukushawa ngayo, kunokuthi ingane ithi iphunyukiswa ukuthi ingane awuyibikile awuyikhulisile, ayenzelwe nje umhlonyana. Ngoba phela ingane ngenkathi yentombazana uyenzela umhlonyana usuke uyinikeza lezo zalikwazi ukuthi zigade. Abafana bangadlaleli kuyo, bangathi mabebona yona babona umuntu ekufanele bembathe naye, babona umuntu ekufanele bamimithise bamzalise. Usuke uyinikeza leso sithunzi ukuthi ibe nesisekelo sasethongweni. Yingakho ke kubalekile ukuthi uma nje umzali unengane usenze isiqiniseko sokuthi ingane yakho uyayikhulisa nangokosiko, uyicelele emathongweni akuphethe nasemathongweni ayiphethe, okuwukuthi ingane mayikhula ihambe esikoleni, ifike ifunde kahle esikoleni, ingahlangani nabangani ababi abazodudana ngokuthi abaqome mabeke esikoleni, bembathe nabafana bangabi nanembeza benze yonke leyo nto. Umuntu umekhuliswa singakhohlwa nasemsamo ukuthi lo muntu wafika nethongo. Kubalekile ukuthi ithongo lakhe elimembele silibikele ngako konke mengena umntwana esigabeni sokukhula akhuliswe, ngoba kumanje kukhona umuntu othola ukuthi mdala una 40 years kodwa usazichamela melele. Kwesinye isikhathi aphuphe nje chama kusemanzi ngempela, umchamo uthola ukuthi uyazishoba ingela. Yina akazange akhuliswe usayingane. Abantu abadala bayakhuluma ukuthi lento eyenzeka kulomntwana lo hayi ngoba nakufanele yenzeke, kodwa kusakhaleleka isigaba sokuthi kufanele akhuliswe lo mntwana. Hayi bafowethu,
Uma ngempela isintu sethu sisazosilahla okanye sisazosibeka emuva, sibeke inkolo phambili, izinto zethu angeke zahamba kahle. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi nathi esinezingane senze isiqiniseko sokuthi izingane zethu siyazigcinela amasiko. Senze isiqiniseko nje bafowethu ukuthi izingane zethu siyazigcinela amasiko. Ngiyazi ukuthi kumanje kukhona insizwa ezalisile emzini wabantu, inengane nayo iyayizwa lenkulumo. Izosukuma nayo ithi ifuna ukuyilungisela ingane yayo. Angiyibeke lento. Uma kuukuthi ingane uyithola entombini uyitholanga ngumfazi okuganile, leyo ngane leyo yazi ukuthi kukhona imigudu ethile kufanele ukuthi uyilandele ukuze kube eyakho, nawe ushaya isifuba ukuthi eyakho. Akukwazi ukuthi uzothi unengane kodwa awuhlawulile. Awukwazi ukuyisho into enjalo. Ayizwakalike kahle lento ngisho kodwa iyiqiniso. Ungasho ukuthi eyakho ngegama ngoba vele iphuma esendeni kuwena. Kodwa ayikho into yakini ongayenzela yona. Into yakini ongayenzela yona izoyigulisa ingane. Izoyigulisa leyo ngane leyo. Noma ingangayigulisa manje ngoba ukhona umuntu ongasho ukuthi mina ngayifaka isiphandla mina yami ingane. Ayinalutho kodwa kusasa ubheka ukuthi ngeke nizibe nenkinga. Leyo ngane leyo isayingane komalume bayo. Wena kukho ukuhlanganisayo kakhulu nayo ezintweni ezithinta umsamo. Mawufuna ukuthi uyenzele, yenza isiqiniseko sokuthi uma unina wayo oyizalayo nisabambisene nayo. Cele ethongweni lakho insizwa kithi. Ucele ithongo likupha amandla bese uyamthatha uma wayo. Ungayihlukanisi ingane nonina nibe nisabambisene. Mthatha unina wayo akugana abe umfazi wakho. Ungayihlukanisi ingane nonina. Ungajaha ukuthi uyohlawulela yona ingane. Unina wayo uyamyeka. Umyekela unina wayo uzothatha ubani? Uma wengane yakho, ubani uzothatha uma wengane yakho? Uma nje nisabambisene emne wethu, mthathe ngoba seninengane. Ucabangela ingane yakho. Ungaphenduli ingane intandane. Ukhona wena umzali uphila. Balekile nje lokho bafowethu ukuthi uma nisabambisene naye uma wengane, mthathe umlobole abe umfazi. Ungayi kohlawulela ingane. Kodwa nibe nisabambisene. Okubalekile nje ukuthi uhambe kubo, uxoxisane nabazali bakhe, uthathe yena nengane zakheke uyobe sekwazi ukuthi ke ezinazo kuwe. Nawe umuntu wesifazane, musu ukuthi umuntu wesilisa esekutholisa abantwana bababili. Bese manje lokulahlekelwa inhlonipho ke manje ulahlekelwa inhlonipho manje awuhloniphi. Aze naye umfana manje agcine esebona ukuthi ngeke ngimthathe mina lo muntu. Ngoba manje wena usuyadelela wena. Akufanele ukuthi uyenze leyo nto. Inhlonipho ibalekile bafowethu. Uma uwumuntu kubalekile ukuthi uhloniphe noma kungasafanele. Kubalekile ke nje lokho uhloniphe noma usubona ukuthi akusafanele ngoba wena usunengane ezimbili. Kubalekile unengane nje yodwa, ingane nje mayiyodwa kuya phezulu. Kubalekile ukuthi uhloniphe, nibambisane nobaba wengane yakho ukuze kusasa ezokwazi ukuthi akuthathe ube unkosikazi wakhe. Izingane zenu zithi baba, zithi mama. Ngoba uma wena umuntu wesifazane uzozitshela ukuthi ngeke umncenga umuntu wesilisa noma kuukuthi usunengane naye, ngoba vele uyazi ukuthi usazomthola omunye umuntu, ukhombisa ukuzicabangela wena wedwa lapha. Izingane zakho uzicabangela ukuthi zona zizoba yintandane. Ngoba noma ungathi lo muntu ozomthola uzokwazi ukuzamukela, ngeke kodwa kufane ngoba aziphume esendini lakhe. Kukhona isikhathi esofika la naye eyocasuka khona. Leyo casuka khona ukuthi vele lengane kuzona izabo. Kubalekile bafowethu ukuthi kube yisimo ngempela esiphoqayo esenza ukuthi nina qhelelanani uma seninengane. Kungabe ukuthi ngempela ubudedengu beni nobabili nihluleka ukuhloniphana. Bese kube ukuthi vele nizothi ngeke nincengane ngoba nobabili nizoqhubeka nempilo. Nithini ngale ngane le ezophenduka intandane? Nithini ngale ngane le? Ngoba phela le ngane la ngithi iyosala kugogo manje. Wena wesifazana usuyashada, nawe wesilisa nawe usuyagana. Usuthola wesifazana omusha nalo usethola wesilisa omusha. Nithini ngale ngane le ezophenduka intandane yona ngenxa yini? Nanilethelani kanti emhlabeni uma ukuthi anizuncengana futhi kodwa sekukhona yona. Kubalekile bafethu ukucabangela izingane ngoba izingane zilethwa yithina. Manje kubalekile ukuthi ke sizicabangele izingane sizizele. Singathi ngeke sincengane, ngeke siwalungisa amaphutha akhona. Ngesizathu sokuthi manje thina siyazi ukuthi sizoqhubeka nempilo. Siqhubeka kanjani nempilo kukhona abantu esibalethile emhlabeni ekufanele bathole uthando nxa zonke.
uthando lukamama, uthando lukababa. Yingakho-ke mina zinsizwa zakithi uyothi uma ufike kumina njengempunga yesintu uzongibuza ukuthi uyihlawulela kanjani ingane kodwa ubusabambisene nomama wayo ungeke uzuyithola incazelo. Incazelo oyoyithola uyothola incazelo ukuthi mlobone abe umfazi ngoba seninezingane zimbili zintathu kodwa nifuna ukuhlawula izingane kukhishwe zona zodwa. Uthini ngalomuntu lo omzalisile? Uma umshiya uzothatha ubani? Uma uyingane zakho ezintathu ubani ozomthatha? Uwena kufanele ukuthi umthathe ngoba usumphendula umfazi wena lo muntu lo. Kubalekile ukuthi kumthathe. Ubudoda zinsizwa zakithi akulona ibhlukwe osukulifakile kodwa ubudoda isenzo osukusenzile wena njenganomuntu wesilisa. Uma uzalisile intombi yanezingane zakho ubudoda akubona ukuthi uzohamba ohlawulela izingane umshiya unini uma nisabambisene. Ngifuna ngizwe kahle, uma nisabambisene. Kodwa ubudoda ukuthi ulobola unina wazi izingane umlethe emagcekeni akini abe umfazi, izingane zakho zithi baba la zithi mama la. Ubudoda kubona ukuthi uzothi unomama weingane zintathu bese uhamba uthatha enye intombi uthi yona uzovusa ngawo umuzi wakini. Cha, akubona ubudoda lokho. Uma nje nisabambisene thatha yena uma wengane yakho abe umfazi wakho ngoba seninezingane na. Nicabangele izingane lezi naziletha la nijabulile nina nobabili. Uma ningasajabulile izingane kufanele ukuthi ungajabuli kwenu bese nazo kuyazithelelela. Inkinga le kufanele ukuthi nihlale phansi niyilungise nina nobabili. Hayi bafowethu bengaqondile ukuthi ngikhulume kabi ngimpunga yesintu. Okubalekile bekuwukuthi ngakhe bafowethu ngoba izinto eziningi ezithinta isintu nengizifundisayo zidinga umuntu oqondile. Zidinga umuntu onobudlelwano obuhle nethongo lakhe kanjalo nethongo lomunye umuntu ngoba uma sizokululeka ngokuthi igcina izinto ezithile zomsamo kodwa ithongo lakho ubudlelwane nalo awunabo kusasa angeke ubone umphumela bese kufanele ukuthi yenze into eqondile ngoba kunamuhla khona umuntu oyinsizwa uzamile ukuthi agane uhambile wayolobola kwachitheka. Yini yenza ukuthi ahamba ayolobola achitheka? Yingoba kukhona umuntu wesifazana okhalayo inyembezi zakhe lo muntu wesifazana zikakesulwa. Ithongo lakhe lo muntu wesifazane lisakhala njengamanje. Into zakho ke zizoqonda kanjani? Uma mina ngiyimpunga yesintu ngizosaba ukuthi mangifika la ngikhuluma izinto ezizosenza ukuthi bafowethu sikwazi ukuthi kusasa amathongo ethu namathongo alabo bantu ajabule. Khona umuntu ke useganiwe kodwa izingane akazitholi. Yini emenza ukuthi izingane angazitholi? Yingoba kukhona amathongo akhalayo. Uma ekhala lamathongo lawo wona kuwona wathembisa ingane yabantu, wayithembisa umshado, wazalisa ingane yabantu angayihlawula. Omunye ufuna umsebenzi akawutholi kanti uvinjwe yinyembezi zalamathongo alabantu adlala ngabo. Kubalekile bafowethu ukuthi uma uzalisile uyinsizwa wenze isiqiniseko sokuthi okungenani umakhala ekhukhwini obizayo awunawo, isicathulo esibizayo awunaso, ibhlukwe elibizayo awunalo. Uhlanganise mfowethu uhambe uye kohlawula ngoba uzisiza wena ngokuhlawula. Uma ingane wayiphikile uphinde futhi uyigeze leyo ngane nomuzi ugeze lo uthukile. Uma bafowethu singenza kanjalo izinto zethu zokwazi ukuthi zihambe kahle ngoba ngempela nsizwa kithi yabona njengopaqhuza nje upaqhuza kodwa manje akuye phambili. Ubanjwe ile ngane lo ngayihlawulile, ubanjwe ile ngane lo wayiphika, lungisa leyo nto. Uma kuuthi awazi ukuthi kufanele ukulungisa kanjani lo woza kwimpunga yesintu. Impunga yesintu izokunika mfowethu umhlahlandlela, izokusola futhi izokushaya nje. Ngeke ukuthi ngoba nako uze kuyona uzofuna usizo iza lokho incetheza ke manje uma nje ukuthi ubhedile usukubhedile kwempunga yesintu isuke izokutshela nayo futhi uma ibhedile impunga yesintu ithanda umuntu uzoyitshela impunga yesintu ubhedile ke la. Mina ke ngizwana nabantu abanjalo ke engithi manginephutha abangitshela ukuthi yabona ke la bengafanele wenze nje. Ngibonge kakhulu. Angiyona lenhlobo le ejatshuliswa ukukhuluma kahle kuphela ukuthi umuntu uzolokethi uhamba kahle noma uhamba ngendlela engeyona cha. Noma ufikileke emphilandaba bokulindela nje lo ukuthi into ngeke sihambisane nawe ngoba sifuna ukuthi usithande cha. Uma kufanele sikushaye nje sokushaya nje uma uyinsizwa ufuna ukolobola kodwa unoma wengane sokutshela nje ukuthi cha uyabheda ke lapha
umuntu ekufanele umlobole nangu uma wengane uma kunaleyo ntombi yakho osanda kuyithola uyayithanda nayo ilobolo uyenza umfazi kodwa qala ngalo isithembu vele sivumelekile. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokumbukela umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi nidlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke sisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Kubeka nokuthi sizithenge incwadi zempunga yesintu bese sithi nje impunga.